ukhuluma kwesondlalo osele ngikhuluma naye bakithi ke kanti ngokusebenza ngilaphaya ePietermaritzburg eMaqonqo. Okay, ngizothanda ke namhlanje ukuthi nginamukele nonke ngobuningi benu ngithi ngenani nihlale ngaphakathi ninethezeke bakithi wonke umuntu wamukelekile kuleli khaya. Ngiphinde futhi nginikhumbuze ukuthi ningakhohlwa ukuthi ni-subscribe bakithi niphinde futhi nithene on ama-notifications ukuze njalo uma ngabe kukhona ivideo bakithi esithe sayiqopha nawe phela izokwazi ukuthi isheshe ifinyelele kuwena, nakakhulukazi-ke bakithi kulabo abaqalayo ukubona leli page lethu badla ngicela ukunikhuthaza nokunikhumbuza ukuthi ningakhohlwa ukuthi ni-subscribe bakithi, nanokuthi nginethemba ukuthi namhlanje esizoqhamuka nako noma esizoxoxa esizokhuluma kanye nani khona lo ozozuza ukuthize, khona ozohamba efumbethe okuthize, khona ozosizakala. Cabanga ukuthi iyazwakala mangabe ngibika lapho. Okay, namhlanje ke bakithi sizokhuluma ngendaba enkulu, sizokhuluma ngokuya emanzini noma ngokuyiswa emanzini nje kona lokho, kodwa engizofuna ukukhuluma ngako usekutheni uma ngabe siya kuleya ndawo kwesinye isikhathi mina ngokwami ngithi engazi ukuthi ungayiqaphela indlela owenza ngayo noma uqaphele indlela okhuluma ngayo. Isizathu sokuthi ngisho njalo ukuthi khona abantu okuthola ukuthi abantu bakubo yena bayakhuluma kuyena, mhlambe bamtshela ukuthi mhlambe uthola ukuthi mhlambe bambizele emanzini noma bamdinga emanzini, kodwa uma ezoya emanzini uthola ukuthi bazomtshela ukuthi cha mangabe uzofika emanzini noma usuya kuleya ndawo sicela ukuthi uma ufika wenze kanje wenze kanje wenze kanje. Angithi yabona uthola ukuthi idlozi lakho liyaxhumana nawe noma izithunywa zakho ziyaxhumana nayo noma zikutshengisa uthola ukuthi omunye noma bengasakhuluma kodwa uzozithonga esemanzini, kukhona izinto azenzayo before wangena emanzini noma engasazibonanga ingena emanzini kodwa uzothe ngaphandle emanzini abone enza izinto ezithize. Kuyaba lapho lo muntu useya emanzini kodwa akasazenzi lezi zinto azibone yena ezenza ngesikhathi engena emanzini, noma awusazenzi lezi zinto ezimiyalezo yabantu abadala wena bakutshele zona ukuthi uma ngabe uye emanzini ubokwenza u1 no2 no3 no4 no5 bakithi. Ezinye zezinto engithi namhlanje asikhulume ngazo ukukhuthaza umuntu ukuthi kubaluleke kangakanani ukuthi enza into ngendlela osuke uboniswe ngayo, ngoba abantu bakho basuke benezizathu uma bekutshengisa lonto bayazi bona ukuthi yini indaba bethi enza kanje uma ngabe uzwe emanzini noma bakuvezele wenza leyo nto ngoba befisa ukuthi wena ukwenze uma umuntu ozosondela ngasemanzini. Kuyaba wena awusenzi ngendlela wena otshengiswe ngayo futhi bakithi abanoma iyezwakala lonto. Kwesinye isikhathi ke bakithi ukuthola ukuthi omunye unomuntu amsizayo, kwesinye isikhathi njenganathi sithola ukuthi khona abantu esibayise emanzini, kuyaba wena unomuntu okusizayo okuyise emanzini ususaba ukutshela umuntu okusizayo ukuthi ayi yazi ukuthi ngingaba nesibonakaliso esithize noma kwafika umuntu kanje kumina wangitshela ukuthi mangiye emanzini angenza u1 no2 no3 no4, wena usamazisi lo muntu omsiza usuyasaba. Kuyaba usuwenza imiyalelo yomsizi wakho noma yenyanga mhlambe lekusiza ngalesikhathi ungayitshelile inyanga ukuthi wena yini watshelwa yona ukuthi kumele uyenze uma ngabe uye emanzini. So kungcono ukwenza imiyalelo yomuntu okusizayo ngoba vela yikho into abantu bakho abakutshele yona bathoyenza uma ngabe uzwe emanzini nabo, then usungakwazi ukuthi ulandele imiyalelo yomuntu okusizayo. Kodwa uma ngabe unezinto wena owatshelwa zona ngokuya emanzini ukuthi wena ofike wenze kanjena, kungakuhle ukuthi uzilandele uzenze. Mazisa umuntu okusizayo, musu ukwenza izinto noma musu ukumsaba umuntu okusizayo ekutheni umazisa ukuthi wena waboniswani noma bathina abantu bakho uma ngabe uzwe emanzini badinga ukuthi wena wenze ngayiphi indlela, ngoba kwesinye isikhathi izothi usuka abantu abadala bese bezithulela uzoya emanzini
ungenzi ngalendlela abakade bekutshengise ngayo noma bona bafina ukuthi wena wenze ngayo. Uyaba emva kwaloko emva kokuya kwakhe emanzini isikhathi ayisabi khona izibonakaliso ezithize mhlambe malana nohambo kadulile emanzini noma isekho izibonakaliso nje kwesisikhathi yini mhlambe sekukhona nokudina okukhona kubona abantu bakuthi lo muntu simtshelile ukuthi imeza thina noma engabe emanzini akenze ngalendlela kodwa wena wangenza ngaleyo ndlela. Ngithi abantu manje nawe usokukhona ukuxakeka usazi ukuthi manje izibonakaliso ngangazithola ngaye emanzini madoda kwangaba khona izinto engizithonga kwangenzeka ukuthi angithi awenzanga ngalendlela abantu bakho abakutshengise yona. Mhlawumbe usabile wena ukukhuluma ukuthi cha mina ngangikade ngitshengiswe ngaleyo ndlela. Kwesinye isikhathi ke ukuthola ukuthi kunomuntu kahle kahle ngifuna ukucacisa ukuthola ukuthi kunomuntu abantu bakho abazomtshela ukuthi mawufika kuleya ndawo ubofika ushisa impepho sizosondela thina ngithi yabona ubofisa ushisa impepho uphahle sobe sesikhona uma ungena emanzini. Khona umuntu okuthola ukuthi abantu bakho uzozibona esibonakalisweni ingekho impepho engayishisanga impepho efike wakhanyisa amakhandlela kuphela emfuleni noma ngabe isempophomeni. Ngithi yabona njengoba ubona amakhandlela fika ushisa lamakhandlela owabonile noma shisa lamakhandlela otshelwe ngawo ukuthi ofika ushisa amakhandlela mawufika la ndawo mhlawumbe watshengisa nokutshengisa noma watshelwa ukuthi ukuthi no uthi angithi yabona ukubaleka kokwenza into otshengiswe yona. Khona umunye ukuthola ukuthi abantu bakhe bazomtshela ukuthi siphosele ukuthi uma ngabe uzongena emanzini. Ngithi yabona kuyaba lezo zinto watshelwa kahle ukuthi ophosa ukuthi noma ungena emanzini oletha amakhandlela ukuthi uma uzongena emanzini ungayishisi impepho thina noma woshisa impepho ukuthi noma uboyishisa kuyaba wena usenzi ngaleyo ndlela ulindeleni ke lapho. Angithi yabona kunezinto esingesezokwenzeka kahle ngokungena kwakhe emanzini ngesizathu sokuthi wena utsheliwe ukuthi kumele wenze ngayiphi indlela uma ngabe uzoza emanzini uthola ukuthi kodwa wena awusenzi ngalendlela otshengiswe abantu bakho. Okay, okunye ke futhi engicabanga ukuthi kubalekile ngokuya kuleya ndawo khona uthola ukuthi umuntu uhamba nomsizi wakho uhamba nomlekeleli umhambise emanzini. Zila phela nawe ukuthi khona umuntu okuhambisa kwesisikhathi khona umuntu okuthola ukuthi akazozila uthembe lo muntu ahamba naye ukuthi cha ngoba usibanibani ukhona uyena mhlawumbe umelaphi lo ongisizayo uzozila yena. Wena olethiwe emanzini awuzili ngani kuba nawe kubalekile ukuthi ube umuntu nawe awuzozila ube nezinto ongezozenza uma ngabe uya kuleya ndawo. Zila ukudla esiswini ikhulekele into uma ngabe uzoya emanzini nje kukhulekela ukuya emanzini bakithi kubalekile nalapho khona nawe lapho kuzokusiza khona futhi bakithi. Cabanga ukuthi iyazwakala uma ngabe ngizoyibeka kanjalo. Nokunye futhi engifisa ukuthi ngikhulume ngakho namhlanje ukuthi uma ngabe sizoya emanzini bakithi amanzi engathi singangawajwayela. Ngiyazi ukunizoxaka ukuthi ngisho ukuthini mangabe ngithi engathi singangawajwayela. Ngisho ukuthi kwesinye isikhathi khona umuntu oya ngokuthi yena usejwayela ukuya emanzini. Manje ngoba usejwayela amanzi akanalo nanovalo lokuya emanzini kwesinye isikhathi uthola ukuthi umuntu usuzoya ungazilile emanzini. Sekuzoba usuzoya unezinto ongazenzanga ngendlela uzoya emanzini. Awusayikhuluma indaba yamanzi awusazili uma ngabe uzoya emanzini usuvela uye nje emanzini. Ilapho kwesinye isikhathi uyohlangana nezinkinga ke ngoba manje wena amanzi asuwajwayele bakithi noma ngabe usuye kaningi kangakanani kodwa gcina izinto ekumele uzigcine uma ngabe uya kuleya ndawo. Angikhathali ngaba amanzi wakona mancane kangakanani kodwa ukusondela nje kuleya ndawo noma uya kuleya ndawo kuhle ukuyihlonipha nokuyazisa ngoba bakithi siyazi sesibone izinto eziningi ezenzekalayo. Ziningi izinto ezenzekalayo emanzini. Kwesinye isikhathi kube ngazi ukuthi inyani uxake ukuthi hayibo kanti bekwenze njani kanti umuntu obemanzini yini. Kwesinye isikhathi kunezinto esingazilandeli uma ngabe siya emanzini sithathe ngokuthi amanzi sesiwajwayele kanti leya ndawo awakwazi ukuyijwayela leya ndawo. Funa ube umuntu ozoyihlonipha leya ndawo usukuyithatha ngokuyijwayela ugcina usunezinto ongasazenzi okade uzenza ungakajwayeli ukuya emanzini. Okay, sidle lapho. Nokunye futhi engathanda ukuthi ngimkhumbuze kona bakithi ukuthi kwesinye isikhathi uma ngabe unomuntu okusizayo
okuhambisa bakithi emanzini. Jwayela, hamba naye, luhambe lolu hambo lo muntu ozobe kusiza, kodwa ngesikhathi ekusiza ekuhambisa ukuya emanzini akuba ukuthi nawe uzifundisa ukujwayela uye emanzini ukuze ugcine usukwazi, ngoba okubalulekile ukuthi ngesinye isikhathi ugcine usukwazi ukuthi uzihambele wedwa uye emanzini, ngoba nako kubalulekile. Uyakudinga ukuthi ngesinye isikhathi uqhamuke kubantu bakho uwedwa, ungenabo abantu abaningi, uqhamuke uzoxhumana nabantu bakho. Hayi njalo wena kwesinye isikhathi mengabe uze kubantu bakho wena khona abantu ngaso sonke isikhathi abakungamele, noma khona abantu njalo ngaso sonke isikhathi abantu abakuphelezelayo. Ngithi yabona le ndaba ihambe uzujwayele, masujwayele enza sure kuphela manje zama ukuqhamuka wedwa kubantu bakho. Kwesinye isikhathi ngithi mina kunezinto esingesiboniswe zona ngenxa yokuthi isikhathi sihlala sibaningi uma ngabe siya emanzini, noma wena uhlala usesixukwini njalo ngaso sonke isikhathi uma ngabe uya emanzini. Gcina sekunezinto kwesinye isikhathi ozofihleleka zona, kwesinye isikhathi ongezozibona ebekufunakala uzibona. Ngithi yabona, kodwa once uthola ukuthi once wahamba wedwa bese kuba khona izinto ozokwazi ukuthi uzibone, nezinto kwesinye isikhathi ozotshengiswa zona abantu bakade bekufihlelile ngesikhathi umqhamuka nabantu abaningi. Cabanga ukuthi iyazwakala mangibekala kanjalo. So okwami kahle ngifuna ukugcizela ngasekugcineni ukuthi cha, kwesinye isikhathi kubalulekile ukuthi ubuye emanzini, ubuye uhambe wedwa, ukwazi ukuthi uxhumane kahle nabantu bakho. Ngicabanga ukuthi izwakela nje ebengicacisa namhlanje kona ngendaba yokuya emanzini nokusemanzini, nezinto ukukhumbuza abantu ukuthi bakithi izinto osukuboniswe zona kubalulekile ukuthi uzenze ngendlela osukutshengiswe ngayo. Bakithi abantu bakho uma bekutshengisile bathi mawuza kuthina noma uya kuleya ndawo ofuna ukukhanyisa amakhandlela, athi enza ngaleyo ndlela, musukusaba ukuyiveza into noma ungayenzi nje inhlobo, ngoba banesizathu sokuthi bakutshengise ukuthi mawufika kuleya ndawo, mawufika ushisa impepho ukuthi noma ushisa impepho noma ukhanyisa ikhandlela, bayazi bona ukuthi indaba. So ukuze izinto zakho zokwazi ukuthi zenzeke kahle, ngaphandle-ke makuthi ngiyagcizela futhi ngaphandle makuthi abakaze bakutshengise lutho, then usungayilandela imiyalelo yomuntu okuhambise emanzini ukuthi cha, moya emanzini sike senze kanje, senze kanje, senze kanje. Ngizothanda bakithi ukuthi ngiyevala namhlanje, izophinda futhi ibonane ngokuzayo. Till the time.